Salibonani, siyalamukela ku-Wekhop Entertainment. Baloyi is accused of hiding Gininda from tough questions. Inkinga enkulu ukuthi ulwazi lukaGininda ludluliselwe enkantolo ngezimemo ezibhaliwe. Kunokuba azwe ebukhoneni bakhe ephendula imibuzo, ukuvikelwa kusho ukuthi abakaze bavumelane ngakho. Ezixabanweni zecala lobugebengu kufanele kube khona ubufakazi nokuphendula imibuzo ukuze kutholakale iqiniso. Ngombono wami, lokho kuyinkinga enkulu ngoba kuvimbela ukuvikelwa ekubuzweni kukaGininda noma ekuchazweni kwamaphutha angacaci. Ukuvikelwa kusho ukuthi kusekhona izinto abafuna ukuzicaciselwa. Ngenxa yalokho, inkantolo ingahle ingakwamukeli kahle ubufakazi kukaGininda noma ikunikeze isisindo esincane. Lokhu kubonisa ingozi enkulu endleleni umbuso ophatha ngayo ubufakazi futhi kuphakamisela imibuzo ngobuqiniso bukaGininda.